Ucwayini sucela ukuthi uhlale ekhaya. Awudli nekhaya. Ngoba into oyifuna uyayithola. Ngihlalela ukudla. Uhlalela ukudla? Ngihlalela ukudla. Ngoba kusho ukuthi kumele ngilongidlene nokudla. Ngidla ukudla kuphela mina. Ngilambe lapha embedeni. Ngoba phela awufiki wena awubuyi. Awubuyi wena. Kusho ukuthi khona la uthola khona ngini. Oh, inkinga yakho kulamba embedeni nemali. Hey ngiyalamba akekho umuntu owabeze ukulamba embedeni ngoba isigcino bhuti yezwa bhuti ngizocela sengiphumela ngaphandle ngini ngiyaphuma ngaphandle usezocomplaina futhi ungayenza kanjani leyo nto ukuthi uzophumele ngaphandle uyabo ukuthi kade ngawubona lo mqondo wakho ukuthi yini inkinga yakho noma yini lo ufuna ukuyenza mana ke pholo bakwena uzongenza vele ukuthi ngize ngiphumele ngaphandle uzokwenza kanjani mina ngoba phela umhlele ekhaya uzobuphuma kanjani uphuma uhambe ngaphandle ngihlelekini kanti ubani ongenzayo ongithithivetha ngifuna ukuthithivethwa phela cha wona kade ngakubona ukuthi uyangidelela okay mapholoba mhlambe yini enza ukuthi umama akhale ngazo zonke lezi zinto akhala ngazo awumnakile mawufikile ufika nje uyakuthinta mama mefikile ungithinta wona lo nginubone vele ungibingelele kanjani uyangithinta meme hayi into angithinta yona hayi awumthinta mawufikile imali ungathi awusamnikezi ziningi nje izinto akhala ngazo mhlawumbe asizwe ke from the horse's mouth kwenzakalani Siphinde sikubingelele futhi kwenye episode yosilungisa umjolo. Ithola khona la ku YouTube channel esiyibiza ngokuthi Umjolo Show. Njengenjwayelo gama lami ngingudlala Matifana and I am the next big thing in KZN. Uyazi ukuthi masubona mina suke solungisa imjolo eminingi yahlukahlukene la eNingizimu Afrika eneyinkinga and edinga ukulungiswa. Nawe mhlawumbe unenkinga onayo emjolweni and ungafisa ukuthi singenelele sikulungisele umjolo wakho lula kakhulu ongakwenza ukuthi sithumelele i-email ku umjoloshow@gmail.com umjoloshow@gmail.com. Ake sicheke ukuthi namhlanje siphethe iphi email nanokuthi ke kwethi sibaphethe bafuna sibalungiselele iphindaba while sisenza njalo ngiphelezele sambe siyocheck ukuthi sicheck abantu namhlanje and wena kulula kakhulu ongakwenza like subscribe ushare uphinde ucomment futhi lapha kuma comment asami siyobheka ukuthi namhlanje silungisa indaba kabantu sanibonani babukeli igama lami nguSinethemba wakwaDlamini ngokuzalwa ngizalelwa ePietermaritzburg eMbali kodwa njengamanje ngihlala nomuntu engizwana naye okwamanje lapha eHadini ongusiphelele wakangcobo ngibhalele la kusilungisa umjolo ngenxa ukuthi ngifuna bangilekelele lapha nalapha bangisize ekuthenini lo siphelele lo engithandana naye njengamanje unginikeza inkinga Nkosi yami yazi ukuthi unongabuyi ekhaya ngendlela eyemphelela kahle kahle angisupport ngilamba embedeni ngilamba eswini angisayithola full support kahle kahle ngikhalela nje lokho iyo nto nje ngikhalelayo ukulamba ngikhalela ukulamba nje ngiyalamba Nkosi yami ngiyabonga bandla ngiceba ngisize Njengoba beshilo ukuthi ke sizoba khona futhi namhlanje nohlelo lakho silungisa umjolo. Ngiyathemba ukuthi izinto engikutshele ukuthi uzenze before siqala ishow yethu sethi uyasubscribe, ulike, ucomment, uphinde ushare futhi nakubangani bakho i-channel yethu Umjolo Show. Uyazi ukuthi uyasibhalela, sicheck indaba yakho, then mase siyakuthatha sikubeka la ukuthi sizokhuluma nawe. Khona sizokwazi kabanzi ukuthi ngempela yini ekuletha la nokuthi kahle kahle inkinga yenu bhekephi noma iyini namhlanje we do have umfowethu esinaye la okuyena esibhalelwe ngaye ukuthi sazi kabanzi noma azi kabanzi ukuthi kwenzakalani emjolweni noma athole ukuthi kubangwani ngempela noma kwenzakalani khona sizothola isolution yaleso simo ebhekene naso mfowethu siyakubingelela kuhlelo silungisa umjolo namhlanje hayi ngiyabonga ukuthi nibe nami phakathi komjolo namhlanje ngibonga nje ukuthi nami ngathi ukufika ngi-attend mfowethu siyajabula kakhulu ukuthi uhloniphe sikufune sikuthole mase sikutholile ukwazi ukuthi ufike la namhlanje ngiyalazi igama lakho cause ikubhaliwe sajela ukuthi ngubani but umbukelo ongazi awuzichaze nefethu ukuthi ubani lo sinaye namhlanje lo sinaye namhlanje uSiphe waka Mapholoba kaNgcobo le endaweni yaseHadini sure okay ngiyakwazi mfethu wensizwa and la silungisa umjolo mawubheka nje wena ibudlelwane nokubona noma la ubambe khona khamba kanjani ubudlelwane bakho hayi engakusho nje njengamanje akukho kubi engikwaziyo ukukhona la phela ke ngekubaza abantu mhlawumbe umunye ucabanga okunye ngokuzwana noma nokuthandana nani kodwa nje mina ngazi ukuthi hayi yonke into ihamba kahle mfethu samadoda amanye amadoda amaningi
awabambelele ey'ndaweni ezizodwa mhlawumbe agxamalazile uzisolula namhlanje ngenzeka ukuthi unayo mhlawumbe i-idea ukuthi ubani okulethela namhlanje nje ufuna ukuthini kwena? Hey, anginalo ulwazi. Anginalo ulwazi ukuthi ngabe uba ungilethile la kumjolo. Kodwa-ke asilinde mhlawumbe usazongitshela ukuthi uba. Okay, kusho ukuthi wena kahle kahle uyindoda evumayo ukuthi hayi khona angimile ngumlenze owodwa. Cha ngisho kanjalo kodwa nje angithi asilinde ukuze ngibone ukuthi ngizothini kuzowenzakalani. Ngoba ngisathwele ngisemsebenzini athiwa ngize la manje sengiyafika qum phela ngazi ukuthi kuzowenzakala kanjani. Kuyona le mjolo le obambe kuyona noma emjolweni yakho yonke into ihamba kahle awulibona iphutha uyaxakeka mhlawumbe ukuthi why kuthiwa angizokisho ekuthiwa silungise umjolo noma mhlawumbe nawe khona izinto oyibonayo ukuthi hayi khona impela kumele kulungiswe lana la. Kumina ngaphakathi ukuza la emqondweni wami kusho ukuthi ehlasimpe khona ofuna ungisurprise ngepresent ethize noma ngezinto ezinhle ezithize makuthiwa umjolo osilungisa umjolo hlasimpe nje ngicabanga ukuthi lokho nje kakhulukazi. Windoda wathanda ama surprise yeah but alright amnandi ama surprise. Mhlawumbe nje ngizotshela umama ukuthi hayi stay something okwenzakalayo noma okuhle noma okunjani mhlawumbe uthenga umuzi mhlawumbe wenzeni angazi kodwa ngizozwa khona. Okay, asize surprise yakho ke namhlanje mfethu lo ilindelile ukuthi ihamba kanjani but before sikulandele umuntu wakho simbeke la sithanda ukukhumbuzisa indlela esisebenza ngayo kule show sike sikunikeze isikhathi sokuthi wazi ukuthi mewukuthi mhlawumbe lo muntu okulethela namhlanje kuyenzeka kuphakama imoya noma nixabane sinetheme sisebenzisana nayo eyenza ukuthi avoid leso simo noma igade ukuthi kwenzakalani ukuthi uma uphakanyela umoya sikwazi ukukhalma down wehlike nje ungabe umuntu onolaka because vele asikugqugquzeli vele ekugcineni ukuthi la kube khona umuntu ophakanyela umoya kakhulu noma mhlawumbe azithole eselulisana especially mewukuthi wena njengomuntu wesilisa ulule wesifazane. So before silanda umuntu wakho namhlanje ukuyena ofuna ukukutshela something uzimisele ukuthi noma yini azoyisho mfethu uzokwehlisa umoya umlalele and awuzolo. Hayi ngimisele ungali kodwa naye mekhuluma into eqondile kodwa ngiyacabanga ukuthi akukho kuba uzokukhuluma ngimisele hayi yini ngabe ngilwisa njengoba nje negama lisho silungisa umjolo definitely into azoyikhuluma iqondile ukuzolungisa ukuzokwakha futhi you ready ukuthi umbone umuntu wakho? Ready kakhulu. Ngiyathemba ukuthi nawe umbukeli uready ukuthi ubone ukuthi kahle kahle ubafo ulethweleni la and ulethe ubani njengoba sikutshelile ukuthi sine team esebenzisana nayo okuyiyona ezosilandela usisi njengamanje emotweni imlethe khona la mase ke yaqala akhuluma udaba lakhe. Team anisilandele sibone ukuthi siphethe bani sibone surprise yakhe wethu. Tade wethu kunjani? Unjani butani? Ngiyaphila wena right? Ngiyaphila. Mfowethu nansi surprise yakho namhlanje isifikile la isibhalele yavuma futhi ukuza njengoba nawe namhlanje ukhona la kwishow but before singene kwinkulumo yethu namhlanje ngingathanda nje ukuthi nginikeze isikhathi nobabili nibingelelane njengeyithandana. Sawubona phela. Madlami siyaphila kodwa. Ayikho. Hayi. Iza ngishaya uvala nje ngibona ngibizele phambi kwamakhamera abangaka. Hayi usekhona mfethu la uvalo manje ngiyacabanga ukuthi hayi no aliphele sizwe ukuthi kuhamba kanjani ngoba usekhona la ukuthi akutshele kabanzi ukuthi why ekulethela namhlanje and yini la afuna ukuthi nilungise. So uready kumlalela umuzi ukuthi nizolungisa namhlanje? Ngiready kakhulu ngifuna ukuzwa ukuthi nangu mapholoba sine ulinde wena nje ukuze ukuthi kungani umlethela namhlanje awusichazele ukuthi ithini indaba yini lo khala ngayo and yini lo ufuna ilungiswe. Hayi ke baba la ngikubizela ukuthi sizolungisa la kahle kahle ngoba ngiyabona ukuthi umjolo wethu uyantengantenga. Ngikubizele nje ukuthi hayi ngivele ngiqonde nje straight. Baba awusangisupporti njengoba wawenza kuqala anginjengoba utohoza nje uyasebenza la usebenza khona uhlala khona wangithatha ekhaya ngenxa yokuthi usungicelile wahamba wozongihlalisa khona lapha kini. Nje usungihlalise kini ke awungiqedele phela ungikhokhele yabo. Ngiyabekelela nawe ukuthi uqedele ilobolo ngiyakusiza lapha nalapha. Kodwa ngiyabona manje ukuthi ngathi awusekho lapha ngenxa yokuthi phela awusanginika isupport usendela umama wakho imali kuphela mina usangisendela imali
nje sengiyinto nje yabo ngiyinto nje mina manje ngathi sengihlalela into engekho kwakhona la ekhaya manje ngizele kona lokho la ngiyaxakeka Nkosi yami. Okay. Nina isikhathi esingakanani nini ndawonye nobhuti njengoba njengamanje sekukhombisa ukungakusupport? Seku 2 years sindawonye. Wahamba wayokucela kodwa manje support ayisafani. Ayisafani. Nhlobo nezinto nje ayethu uzozenza angiboni ukuthi mhlawumbe usakulelozwa ayeshilo vele. Dalo. Okay. Utheme ngabe usibhalela ziningi izinto ezibalile ngifuna ukuzwa ukuthi kahle kahle kwenzekalani. Uqhubeke nje khona azoba neunderstanding nayo ukuthi kwenzakalani. Yazi ukuthini nge baba. Kuningi nje engakusho abo. Njengoba sengishilo lokho okunye. Nokuthi futhi baba imali yabo. Imali njengoba ngisho ukuthi usendela umama usanginaki mina imali yami lengibekayo ngathi nje iphelele emoyeni engibeka nawe kunamahemheme engwazwayo futhi amahemheme engwazwayo awulali ngiyazi ngisho ufike ngolesihlanu baba la na uyazi ngisho ufike ngolesihlanu lana uhamba ngakusasa ngesabatha uphinde ngakubona ngizwa ngathi wena usekhona la ulala khona yabo uzuhambe manje le nto ingikhuba ngaphakathi shame yazi iyangidla yangidestroy kancane kancane futhi inkinga yakho la imali ziningi izinto ayibalayo la emapholoba kumadlameni yokuqala nje ukhale ngemali ukuthi bomsupporta before but njengamanje cha awusakwenzi lokho mawufikile ekhaya kubuye ngazi ukuthi akusafani yabo indlela owenza ngayo izinto ayisafani mawufike ngolesihlanu ukulala nje ngolesihlanu ngomgqibelo ekseni usuvuka uyindlela usho njalo ngani akagcinanga lapho ungathi futhi indlela omsupporta ngayo ayisafani manje nendlela omsupporta ngayo kade ngiqala umjolo and okumkhathaza kakhulu ke ukuthi ekhaya usuvelile awugcinanga ngokuvela nje khona nezithembiso wazenza ukuthi uzoloke ubuya mhlambe nikwazi ukuthi niqhubeke nenze noma uhambe yomkhokhela kodwa cha umile manje and akusenzeki lutho ubhizi nje noma ufika ekhaya uhlezi umatasa umnika isikhathi sakhe yiloko akushoyo sine right imake mfowethu nami njengomuntu nginezidingo zami ekumele ngiwazi ukuthi ngiyibhekelele noma ngiyibheke uthi ngifika ngolesihlalo ekhaya ngihambe ngomgqibelo noma ngifika ngalosuku engifika ngalo ngihambe ngalosuku engihamba ngalo akusho ukuthi yena kumele kube umuntu ozobe sehlala la kumina mina ngiyamenzela izinto afuna ngimenzele zona nayidinga ngiyamenzela lokho afuna ngimenze ngaleso sikhathi engisuke kunamandla akho ngaleso sikhathi because ziningi nami izinto ekumele ngizenze ngipheshe lapha kwazi ukulungisa izinto isitoke edalo ukuthi ke ngigcine ngingasakwazi ukuthi ngimnikeze imali yena kunezinto abesezenza ngase ngibona ukuthi okungcono angivele nginikeze uma lo beseshintsha imiluko isonto nesonto lo beseshintsha into ezokugqoka isonto nesonto ezenzela ngaleyo mali ngabona kungcono ukuthi ngithathe imali nginikeze uma. Okay, so siyayithola ke manje ireason ezinye zezinto kumele siyilungise dadewethu ukuthi uzamele ukuthi akunikeze wena imali ngqo kodwa utheme abe kunikeza imali khona izinto aduzenza mhlambe engazithandi yena njengokuthi nje bothatha imali ushintshe imiluko nawe then ingubo impela kuthiwa wardrobe wakho ugcwele bese ngayithandi lo nto ukuthi nje akubone ubhizi uphithizela. Ngiyakuzwa lokho ngikuzwa kahle impela nje kodwa yabo angiboni ukuthi leyo nto ilele lapha ngathi kukhulu ongaphezulu kwalokho akwazi ukuthi lemluka ayishoyo ukuthi ngiyashintsha kanjani ngasho usuke vele lo mali ayisendile isuke iqondene namangini yonke le ngeke uvesane fana uthi uyangilaxaza ngilaxaza kuba uyangishiya uhlala la khona uyangilunguze kahle uyangibhaza mengibona ukungibhaza phela lokho afike ngaleso sikhathi afika ngaso aphinde futhi angabonakali angimazi ukuthi ukephi kodwa so lo muntu lo wakuthatha kini wawuhlalisa njengoba nje wangithatha ungithathela ihala phela ihala lento le yihala nje phela leli nihlala ndawonye kodwa yena usemsebenzini ngihlalele into engekho la iyona into engicika ukuthi ngihlala into engekho la ucwayini sucela ukuthi uhlale ekhaya awudli nekhaya ngoba into oyifuna uyayithola ngihlalela ukudla uhlalela ukudla ngihlalela ukudla ngoba kusho ukuthi kumele ngilo ngidlene nokudla ngidla ukudla kuphela mina ngilambe lapha embedeni ngoba phela awufiki wena ubuyi
awubuyi wena kusho ukuthi khona la uthola khona ngini Oh, inkinga yakho ukulamba embhedeni nemali. hey akekho umuntu owabeze ukulamba embhedeni ngoba isigcino bhuti yezwa bhuti ngizogcina sengiphumela ngaphandle ngini ngiyaphuma ngaphandle usezocomplaina futhi vele uzocomplaina Ima ungayenza kanjani leyo nto ukuthi uzophumele ngaphandle? Uyayibona ukuthi kade ngawubona lo mqondo wakho ukuthi yini inkinga yakho noma yini lo ufuna ukuyenza. Mana ke pholo bakwena uzongenza vele ukuthi ngize ngiphumele ngaphandle. Ngizokwenza kanjani mina? Ngoba phela umhlele ekhaya uzobuphuma kanjani uphuma uhambe ngaphandle? Ngihlelekini kanti ubani ongenzayo ongithithivethanga ngifuna ukuthithivethwa phela. Cha wona kade ngakubona ukuthi uyangidelela. Okay, Mapholoba mhlambe yini eyenza ukuthi umama akhale ngazo zonke lezi zinto akhala ngazo? Awumnakile, mawufikile ufika nje uyakuthinta mama mefikile. Ungithinta wona lo nginubone vele ungibingelele kanjani uyangithinta hayi into angithinta yona. Hayi awumthinta mawufikile imali ungathi awusamnikezi ziningi nje izinto akhala ngazo. Mhlawumbe sizwe ke from the horse's mouth kwenzakalani? Yini enza kube khona nale situation ekhona phakathi kwenu njengamanje? Mina ngoba ngiyachaza mfethu ukuthi mina nginezidingo zami nezinto zami engizenzayo. Uma sekufika isikhathi noma uma kuthiwa siyafika isikhathi ngabe sengisondela kuyena ngize eduze kwakhe. Kodwa manje ngisanezinto zami engisaphezulu kwazo ekumele ngiqale ngiqede ngazo before ngikwazi ukubuyelakela njengensizwa nje ekhulele khona la emakhaya. Kumele kube khona engibhekana nakho kuqala before ngikwazi ukubuya ngize kuyena. Yena akumele angibuze njengendoda athi mina wena ndoda ukuthi wena ukuthi lokho akukhuluma njengamanje kuyinhlamba kumina. Ngoba ngithathele emakhaya ngiletha la uthi angizobukani la ngashiya ngisho umsebenzi uyini lathi angizoyibuka la. Mfethu wehlisa umoya ungabi nola kakhulu. Ezinye zezinto akhala ngazo udadewethu ukuthi lokho kuvela ama dates niyakhuluma vela ama dates ukuthi hayi ngizoya kovela kaDlamini ngosuku elithini. Fika usuku la kaDlamini ningayi lapho. Phinde futhi kukhulume nithi hayi ngosuku olithile ngizoya kaDlamini ifike leyo date ningayi lapho. So manje ukhathazekile ukuthi umthathe kubo wawumbeka kini. Mengabe umbeka kini wahamba wena and nokuthi mhlambe agcine ebumakoti ngokuphelele la ekhaya. Akakuboni kwenzeka manje ngenxa yendlela. No mfethu ngiyaxolisa ukungena emlomeni. Mina ngoba ngiyachaza kunezidingo ekumele ngiqale ngidlule kuzona. Yena ungakuboni kwakho ukuthi umakoti ophelele akasondele kumina azokhuluma nami. Noma mina ngize ngizokhuluma nabasekhaya ngoba phela lapha ekhaya umuzi omkhulu. Size sizokhuluma sihlale phansi siyixoxe le ndaba ixoxiswana. Hayi uthi angisuse ekhaya azongiletha la eThekwini. Engilethela into engeke ukuthi mina angifuni ukumlala kahle. Leyo nto ithikani leyo nto mayithi mina ngifuna ukumlala. Wena ke ngokwakho utshele umuntu wakho athi awufuni ukumlaba phambi kwabantu ngoba ubuka nje azokutshela ufuna umlaba ungayithini leyo nto leyo. Ayikho into engayisho bafo njengoba ngisho ukuthi sizama ukuthola isolution la sizama ukulungisa ngani silungisa yonke leyo nto leyo. Mhlawumbe kumele ukubheke kwasekuqaleni ukuthi why ekhetha ukuza la kunokuba uhlale nawe ekhaya naye ikhuluma lento nobabili. Mubuka ke yini singayilungisa naye la yini into esingayilungisa. Mhlawumbe ngikubuze leyo dadewethu ukuthi awuyiboni into esingayilungisa. Ngibuza kuwena yini esingayilungisa. Yini ofuna siyilungise? Nazi izinto imali ukulalana lokho ofuna sikulungise nokuthi uvela nini ekhaya. Uthi ngivela ekhaya kwephi? Ekhaya kubo dadewethu. Ngavela kubo. Angazi noma kusazowenzeka yini. Because lo nto emphatha kabi ukuthi awuqedi. Sizivela ayimisele. Uthi angemisele ngani? Nakusho vele uthi awazi noma kusazokwenzeka. Yes vela ngazi noma kuzokwenzeka yini ngoba wena kahle umuntu ongithathayo ungibeka la. Uhleli la phezulu kwami manje. Futhi wena ufuna ungilawula uma uthi angiye ngala ngiyangala uma uthi angiye ngala ngiyangala kanti yini wena uyifuna kumina ngoba ekhaya ukudla kugcwele umuzi. Kodwa naku umlawulile umthathile kubo wawumfaka kini ngethemba wamnikeza ihope yokuthi uzomlobola umshade and waya nokovela ekhaya walunguza. So ukulunguza nje kwakho kumenze wabona ukuthi khona into ehambayo noma into ezokwenzeka. Ithemba lelo ukuthi kumele ngikwenze lokho. Okay fine usulunguzile ke manje kubo ke akusekho kunye okwenzakalayo emva kwaloko ukudla imali izinto azenzayo nangu manje uyakhala nangokuthi ekamereni mhlambe asikhulume ngawe ama plans akho ngosisi athini ama plans akho athini ama plans onawo ngosisi. Hayi ama plans ami ngayo usisi nje ukuthi ukona konke lokho akushona nakukhulumayo kakhulukazi nami kusamele ngihlale nengqondo yami phansi ngikucabangisise kahle ukuthi
kahle kahle mina ngimthatha ngimbekaphi yabo ilokho nje engingakusho kuyena because lokho akwenza kumina angikwazi kuyini njengamanje yabo ongithathe ngihlaza nangasekhaya ngisho nomphakathi uyakhala ngaye umbone nje uyakhala ngaye uyazenzela nje lapha ngasemakhaya lo ahamba agqoka izinto zakhe kwesinye isikhathi ezimfishane ahamba ayoluka ahamba ohlala la ehleli nabangani bakho khona kujikela ekhaya kugcine kungashonqi intuthu kungekho ngisho okudliwayo ke phakathi ekhaya kodwa manje uzongithatha ungiletha la uzongibukanisa nabantu mina ngenze njani ngobe ngibukanisa nabantu kuvela la dadewethu ukuthi mhlambe esinye sesizathu leso ukuthi ubhuti akasayikhombisi interest manje ngoba mhlambe nawe izinto zenzayo ekhaya awusabaphekela abantu abadala uyatoda lapha emakhaya uvezela abafana amathanga and uyazula Butami leyo ke inzwa bethi yilokho nje ngizokusho ukuthi nje ama-hearsays lawo ngoba ngaze ngenze mina lonto. Okay, wena wakwambona eyenza leyo nto noma uzwa nje kukhala abantu? Hey, kunengubo yakhe emnyama lapha ekhaya inomqheku la oshona phansi awukwazi igqoke leyo ngubo emphakathini inomqheku la futhi leyo ngubo mina ngikaze ngimbone igqokile kodwa inomqheku la ngoba inomqheku la kusho ukuthini lokho okusho ukuthi ubona kodwa ukuzwe ngayo. Yes kodwa ikhona ka drop wakhe kase kuthathe manje ezasambe selapha kithi ufike kuthathe kutshengise. Okay shuthi inkinga umqheku la kuningi ngakubala kuze kushona ilanga ingoba mina ngifuna ukuhlaza phambi kwabantu ngoba wena uzile wazongihlanza phambi kwabantu. Okay, mhlambe indlela yokuthi sithole ngoba yena usekuhlazile anganisho njalo. Mhlambe nawe mhlazeke khona sizokwazi ukuthi silungise lenkinga le. Because angithi nje manje amahlaza akho sesiyawazi. Awakha siwazi. Utha kimlali. Hey, wangidelela umuntu wesifazane. Usho njalo ba, futhi hayi uyamtotosa lapha ekamereni. Kanti kumele umshaya. Into leyo uzohamba uzoyixoxela abantu kude kanje. Bengazi singenze iphutha nami bengikhalaza nje ngesikhalazo nje enginaso. Yazi into engifuna uyenze mina njengamanje. Yazi into engifuna uyenze ukuthi usuke la mawusuka la. Uyezwa? Mawusuka la uya lapha ekhaya koMapholoba, koNgcobo, koMashiya Mahle. Engathi azoshumayela uzongena endlini yami. Uyezwa? Uthathe uvule uadrop. Khiphe yonke imithwalo yakho. Uyifake kuplastic. Uhambe. Nalo plastic uzobe kubolekile wona. Because lezi ikhwama engakuthengela zona ngeke usayithatha zona. Uyayizwa into ngisho angimxoshi mfethu angimxoshi. Uyayizwa into engichazayo. Uyezwa? Uhambe lapha kini ukwazi uyocabanga kahle uhluza ingqondo. Ikwazi ukuhluzeka ingqondo yakho ukuze ukwazi ukubuya. Ungalokho wenza lento oyenzayo njengamanje kumina. Sizwana kahle kahle umtshela ukuthi akahambe aphindele kubo ayekubo ayocabanga ayohluza ingqondo kubo ayocabangela kahle. Yes, ikona engikushoyo. Okay. Ukuze akwazi because akacabange lezi zinto akhala ngazo asisale kanjalo yena akahambe aye kubo ayocabanga kahle. Ayisale kanjalo izindlambe ekubo bakhona bakubo afika adle kubo bakhalele bo. Ya bamthengele lezi zinto ayifuna ukuthi bamthengele. Nengubo lezi ezilaphana uyithathe. Lezi oyithenge ngemali yami ngihleli lapha ngiyafukuza ngiyajuluka mina nobusuku ngiyajuluka ngijulukela hey dadewethu. Khona ukuphawula nako kulento eshophula. Kulungile ngizwana njengoba esho ngoba kushuthi phela vela asangidingi. Kodwa futhi ngibone ngathi ukuthi manje kwayilona uthando la usisa unalo. Awumthandi noma mhlambe bomthanda kodwa kunezinto eziningi osozwile eseyikwenze waphuma kuyena. Because if esiqala iconversation yethu indlela okhuluma ngaye ayikho right and nezinto oyishoyo uyabona ukuthi uthanda lisekho. Okay, lo ungihlaza yena lo nto ungihlaza nokhona uthando lapho. Ubefuna ukuthola iqiniso. Cha kungihlaza kumina uyazi le emakhaya ayenziwa lento enziwayo. Ukungihlaza nami lokho akwenzayo. Mina ngikaze ngize ngimhlaza. Ngiyakhuluma naye ukuthi njengomfazi yini akumele ayenze. Yabo? Futhi mina kumele ngimthande lo. Uyena okumele athande mina. Mase kuyimina othanda yena kusuke kuyingozi lokho. Uyamthanda uMapholoba? Yebo ngiyamthanda kodwa izenzo zakhe angiyithandi ngoba kushuthi khona into behind yonke lento ngeke kube ukuthi zonke lezi zinto angitshela zona ukuthi izona engizenzayo mina. Yeah, kuthiwa khona into behind. Ngenzeka mhlawumbe uthi uyasola ukuthi unomunye umama. Ngenzeka phela. Akukwazi ngangalala ekhaya. Nakho ukuthi usola ukuthi khona omunye umama okhona because awulala ekhaya, awusam attend. In fact awunandaba nje naye. Hayi mfowethu akuyona into engayichazela yena leyo. Mina ngiyindoda. Yes. Ya akuyonto angeke ngimchazele nje ukuthi khona omunye umuntu okhona noma akekho omunye umuntu okhona uyazi ukuthi ekhaya nje kuwumuzi omkhulu
umuzi wasekhaya kubalekile ukuthi uwande kusasa uyazi ukuthi naye kumele agcine amithe aphinde amithe makwenzeka kuthiwa siyaqhubeka siba right mina nayo understand kuphela makwenzeka okay ngifuna ukuzwe kahle lokho makwenzeka siqhubeka nothando lethu. So njengoba umnikeza isikhathi sokuthi ahamba ekhaya because uthe njengamanje akaqoqe yonke imithwalo yonke imithwalo yakhe ayocabanga umnikeza isikhathi esingakanani ukuthi ahambe ocabanga? Hayi angafika ahlale isikhathi nje sidinga uyena uyongitshela naye mase ecabangile nami ngizobe ngicabanga ngala ukuthi ngenza njani ngayo. Hayi usangisadingeka impela. Hayi ngiyabona. Awusadingeki kuphi? Usho ukuthi lokho kukuwena ngaphakathi. Ngiyabona phela. Mina into engiyibonayo la dadewethu impendulo zikhona la. Kuyona yonke into ade ufuna sikulungisele yona impendulo zitholile kule nkulumo yethu la. Mapholo yonke into ekhulunywayo ayikho ivumayo ayikho ivumile ukuthi cha yiyona kunaloko uathekile ukuthi sisi uthini zonke lezi zinto ayishoyo uyakuhlaza kodwa futhi alikho iphutha olivumile ukuthi yabo lephutha leli cha ngiyalazi akavumi lutho liphi iphutha yena afuna ngilisho ukuthi mina ngiyalazi because akuningi kumele ngimchazele kona yena ufunani ufuna ukuvuma ukuthi imali ngimniki ngiyamnika ufuna ukuvuma ukuthi inincane noma inkolo uyadla noma akadli uyayizwa bhotami le ubala le phela akayibali ukuthi akulala ekhaya konke lokho indaba yonke engakubali lokho naleyo ukuthi phela usovelile kubo ufuna uyoqedela kubo kaDlamini balindile ukuthi kuqedelwe nawe futhi silindile ukuthi uhambe njengoMapholobo uyogcina isithembiso sakho ekhaya wamthatha umntwana wamletha kini mengabe sofika kini ufika umshiya kanjalo uyahamba asazi ke wenzani wena uzaziyo njengoba bethi awusalala ekhaya bethu kukhona nami engikwenzayo njengendoda okuseceleni okwami hayi kwakhe akuhlanganisele naye yena umuntu omela ahlangane naye makuthi kanjani mina kuphela. Kanti umletheleni ekhaya uba uyena njengoba ekhona uMaDlamini ekhaya wenzani yini wathi nje umthatha umsusa umletha ekhaya eHarding wathi umlethele yona because wena awumnike isikhathi sakho angifuna ufudumeze umbhedo wami lapha ekhaya. Wow ngufica ufudumele. Okay Madlamini ufudumeze umbhedo mina ngiyi microwave phela ufudumeze ngingekho mina ngibuye ufudumele. Okay yani angazi ukuthi kahle kahle inhloso yakho kubona konke okungiletha la kuyini kodwa ngiyeza le uyakuhlanyisa wena tshela uyakuhlanyisa le ntshela yambona ke ukuthi ukuhlaza kanjani. Hayi ngamani uthi ngikuhlaza ukuhlaza uyangidelela phela wena uyangichaphaza akwathi ungangisusa le ekhaya uzongiletha kini ungilethe into engekho ukuhlaza hayi bo ngamani uthi ngikuhlaza lalela ukuhlaza uyaqala ukuba kuhlaza manje hayibo lo muntu ufethu unokungishintsha shintshela kusasa right kusasa unjani mekhuluma nami ocingweni angibuze uzangitshela ukuthi ngiseyifebeni zami kodwa mfethu umzwile ukuthi uthe uyakuthanda angibuze wena ke Mapholoba futhi usamthanda yini na umama? Angikwazi ukumthanda. What do you mean by that? Hayi ngokwesintu sethu uyazi na angikwazi ukuthi ngimthanda. Mina ngifuna sondele ekhaya. Angazi noma ngithi ngifuna sondele ekhaya noma ngithi bengifuna sondele ekhaya azongakhisa umuzi. You understand? Because ukhombisa ungidelela nokungiphendula nje kanje. Alokho engibuka ngamehla amakhulu uyazi ukukhuluma nendoda ulokho engibuka engiqolozela. Okushuthi butwami shuthi ngazi mina ngokwesintu yabo njengobesha ukuthi umuntu wesilisa uyakuthanda wena uyamhlonipha bheka yabo manje mase sakwazi ngisho akaza ngithanda wayevele efuna ukuthi azongifuhleleka la kuba ngishiye kanje shuthi ukhona omunye ozayo ingakho vele vele ngabuyi ingakho futhi ngafuna ukuthi aqhubeke shuthi ungithatha kanjani vele. Cha mina nginazi inhlelo zami eceleni zami ngingedwa ayingahlangene nawe. Njoba ngisho ukuthi impendulo zikhona la. Na unazo inhlelo zakhe eceleni. Shuthi ngenzeka ukuthi usisakayo zona ezinye zezinhlelo zakhe. Shuthi phela. Ile nto zami ukisho Mapholoba. Mekhombisa ukudelela kangaka. Ingakho ngithi akaye ukucabanga ekhaya. So your final decision ukuthi uMaDlamini akaqoqa imithwadlana yakhe akushiye ngokuthula. Yeah. Ayocabanga because ngiyambona ukuthi uMaDlamini aqoqa imithwalo yakhe akushiye ngokuthula and the second point is awumthanda uMaDlamini awukwazi ukumthanda njengendoda amazwi akho la awukwazi ukumthanda ngeze nazo mangizelo ngithi ngiyakuthanda uMaDlamini ngiyakuthanda uMaDlamini futhi naye uzogcina sebonse isiphukuphuku sendoda lezi yeah
So wena nje angazi noma ngoba ngike ngasho mfethu angazi noma bengithi ngifuna uzongakhisa umuzi ngisafisa nisazongakhisa umuzi noma angisathandi nisangakhisa umuzi kodwa nje ilapho nje indaba nxa ungena emlomeni kodwa bhuti wami yazi ukuthi njengoba ecomplain ngazo zonke izinto ukuthi yini engigqoka yini kanjani bangithatha vele ngivele nginjalo wayefisa ungithatha njengongivele nginjalo kusho sekhona inhlelo eshintshile njengobesho okay akasafisa ukuthi athathe yini khona isikhathi kwi-relationship la izinto ezenzike ezahamba khona kahle wabona ukuthi ugayi njengoba ngisho ukuthi ngalesa sikhathi ngisanje njengoba ngangivele nginjalo kusho ukuthi vele sekhona ushintsho solukhona ingakho nami ngilandelela lokho kusho ukuthi kukhona vele behind yonke lento le ela okay no mina nje ngishoyo welontuzana uyahlayib ngifuna usuke la manje uyezwa ngifuna usuke la uye le harding ekhaya ufike uqoqe yonke imithwalo yakho uhambe mfethu okay so kushuthi i-final solution yala into ade siyilungisa ayikho because awusayimisele nkosini no ikhona into ade nizoyilungisa nami ngibongela ukuthi ningilethela into ade izolungisa ukuthi lo wasuke la ele ekhaya kubo okay yeah final decision ya ikona ukuthi asuke nje athathe into zakhe angakuthatha okuningi athathe nje into zakhe ayifake Shekasi adweba ayekubo ngizomthatha ngemoto ngimshiye lapha eRenk ahamba ngoba vele athengi nanesuitcase anginalo ngisho kuba nalo kuShekasi plastic bin ya kumele ufake kona uhambe uyekini yini wafika naye ekhaya wafika nani ngoba wafika uphethe isikhwama lesi sincane nase sesayigugele sesingasekho no ufuna ngenze njani wena hamba ekhaya kini uyocabanga ongenzeka nami ngikathi uhambe uyocabanga kini uzobe busy nezinto zakhe so uyimisela ukuthi uhambe uyocabanga uqala impilo yakho kabusha ubone ukuthi impilo yakhe ikubekaphi hayi ngimisele shame ngoba ngiyabona vele asayimisele ngami nami futhi nje ngithi angibona indlela yami sibhekaphi okusho ukuthi njengoba ufikile la namhlanje ulitholile iqiniso kade ulifuna noma ningaphumanga ngalendlela ade silindele ukuthi kuzophuma ngayo but amazwi isingesi sithi actions speak louder than words ngiyacabanga ukuthi amazwi kaMapholoba la akusho konke so wena uyimisela ukuthi thathe imithwalo yakho uhambe uyoqala impilo kabusha ayikho inkinga nalapho ngakwenza nje Mapholoba mhlambe mayoqala impilo yakhe kabusha uyiqala kanjani angithi uyocabanga uzobona mengabe ecabanga ukuthi ukucabanga kwakhe ekugcineni kumfikisa ngemvume yakho yes mhlambe mekuthi kuyalunga ke uzobe wena suyakwazi ukuthi uyaqhubeka uyokhokha ekhaya noma ngiyolanda into zami kubo kusho ukuthi isho njalo lento because kahle kahle la sothi umama uyingidi ukhiwe wena yabo manje kukwena ukuthi le ngidi le uyivula ngayiphi indlela noma uvula kanjani kodwa yena lento isho uyayi-accept yena njengoba adeze la not ukuthi bekuhlambalaza but ubefuna ukuthola iqiniso lokuthi kahle kahle kwenzakalani ngoba manje awusamnaki awusasichitha isikhathi naye imali sowadecide ukuyinikeza uma wakho ungayilethi ngapha kuyena akazi ukuthi kwenzakalani yabo so mengabe efika la still akalithola iqiniso lokuthi kwenzakalani kunokuthi athole iqiniso umphusha ngalezi zinto umatheka ngalezi zinto ayishoyo so into omkwazile ukuthi umnikeze yona iyona ukuthi akahambe aye ekhaya ayocabanga then futhi wangasho ukuthi mase ecabangile enze njani wena nje ushiyela ukuthi akahambe so sibadala njengoba sikhona la sibadala and mina ngiyawabona amazwi akho naye umdala uyawabona amazwi akho angisho ukuthi ehlukanane angisho ukuthi lungisane inini nazi ukuthi uthando lisasekhonani phakathi kwenu nobabili hayi mina sami isinqumo nje mfowethu simile mfethu singujubu simile sewujubu nje mfowethu akahamba ekhaya ayolungisa ingqondo yakhe because ngiyayibona ukuthi ayisile akho lutho la ekhaya wow ya ikona nje engakusho ukungithatha kwakhe angilethe la khombisa kona ukuthi uyangidelela ngamanye amazwi dadewethu hayi phele wona amagama yabo manje ayikho into esingayikhuluma nami yabo nje manje angisekho ngisho kuba khona la angisekho nje ngoba kahle hlangazi noma ngithi nothi angibhedela namana abone senza njani mina into engiyijabulelayo ukuthi usibhalele nokuthi ufike la kwenze wabona izinto kade ungayiboni noma zingaphumanga njengoba zinjalo kodwa njengamanje ngiyabonga ngoba ngivuleka amehlo futhi ukwazi izinto bengakwazi ukuthi angitshele zona ungitshelile namhlanje
kanje. Hayi, siyabonga ukuthi usibhalele dadewethu. Siyathemba ukuthi mase uhambile wawucabanga uzocabangisisa kahle and yonke into ozoyicabanga wazi ukuthi izokusebenzela nangakusasa empilweni. Hayi-ke mbukeli, uyabona abantu ade sibaphethe namhlanje ukuthi hayi nangu ngapha uMapholoba akezwa umshini, nangu ngapha uSineho uthi uzolungisa, kuthiwa nje hamba uyocabanga. Nawe uma ukuthi uney'nkinga-ke ezisinto umjolo, sibhalele umjoloshow@gmail.com, that is umjoloshow@gmail.com. Mhlampe kwi-episode elandelayo sobe siphethe wena, si-check ukuthi ngabe kuhamba kanjani kumjolo wakhe. Igama lami nginguDlala Matifana and I am the next big thing in KZN. Sobona ukuthi kwi-episode elandelayo siphethe bani. Ngiyabonga kakhulu kwisilungisa umjolo, ungisize kakhulu because ngivuleka amehlo ngabona ukuthi kahle kwenzakalani la. Kahle vele bengivele ngazi ukuthi nangu lo umnyeni siphelele like obezoba umnyeni wami ubhizi noSindi okuwumfazi kamfowabo, kodwa umfowabo akazi. Ngiyabonga kakhulu because ngisizekile nami. Umfowabo ngiyafisa ukuthi mhlambe angase athole naye avuleka amehlo abone ukuthi kahle kwenzakalani la. Kodwa kwaSindi nje shame. Yabo uSindi ubazi kahle ukuthi ngithola nanangu Siphe. Kodwa wakwazi ukuthi amthathe. Shuthi phela vele angazi noma ngizothi uyiphixiphixa intombazane noma kana similo noma uyini, udoti nje wentombazane. Kodwa iyophinda ibonaneke. Hayi yophinda ibonane. Eyancika nje lo. Yane, uyibonele ke episode yanamhlanje ukuthi bisiphatheleni. Nangu uNgcobo ngapha uza nezinkinga zakhe, nangu futhi noMadlamini uzama ukuthola iqiniso, of which is something agcine engakwazanga ukuthi ayithole kahle, but idlaliwe phambi kwakhe. Semba ukuthi ke nawe uzombukeli uzobe ijudge ukwazi ukubona ukuthi kahle kahle la zikhiphani. Uma ukuthi nawe kunenkinga umjolo noma uyabona ukuthi ungasibhalela noma usithembe sikulungisele bona, simelele umjoloshow@gmail.com, that is umjoloshow@gmail.com. Zine kuphela ke izinto ekumele uzenze, like, subscribe, uphinde futhi ucommente, ushare nakubangani bakho yona le channel ebizwa ngokuthi Umjolo Show, khona uzoba updated whenever kukhona i-episode esiyikhiphayo ukuthi hambani. Asihlangane kwi-episode elandelayo. Gama lami nginguDlala Matifana. Peace out.